uyigugele kanje yawo so man ngehlanganise ngisho 500 kufuna yalaba abancane nawo Wembeje ngiyawudlala uCapitec 081 836 7051 kuzomela ungihlawule Mbeje lapha eGoli ngiyeza futhi lapho eGoli kuyomela ukuthi elenkulumo uyichaze mase sengifikile izindaba ebese uyasho ukuthi ngiyimalini mina unaso isikalo lapho uTrand qeda uthi umunye ngo-R3 unaso isikalo eMbeje ngifuna ungikale eMbeje ungikale ebese ngiyakuhlephulela ngizokuhlephulela ngiyakubona ulokhuzile ukwamukile zokuhlephulela Mbeje ngizokunika ishiya mfana ya usizile wakhuluma unenhlanhla